Mfana, uyambona lapho ubhekisa ukuthi ulahlekelwe ingoma lapha kuma social media. Ake ngani boleka kwenza khona. Iku-USB ingoma. Sayitholile. Cha uthi lahlekile kulahleke i-USB. Manje uthi abamsendela ilink. Ikuphi link ku-USB? Ingoma ku-USB elona ku-USB. Anti link ikuphi? Uthi abamsendela ilink khona ezoyidelete le ngoma. Uzodelete ngelink. Kuthi ingoma ku-USB, ingoma ku-USB. USB kwelink. Kanjani? Kapha mesifana nelink uthi angazi bethi send link. Manje ngoma ku-USB kwelink. uthi ufuna uyidelete, ufuna uyidinga wawe masterishanga. Ngo abamsendele phela. Kefani izosala nje kulabantu laba banayo. Ukusala yothi sale bese idilisile Kodwa bazoyizwa ngoba labanye abantu ngoba akayimasterishanga mayafuni bayenze le ngoma akayimasterishanga. Ngani ngakho azoyidelete. Kodwa izosala kulabo banye. Phela izosala kodwa ngoba seyidelete ba. Ayizosala kuzoba ile zingakule ngoma. Ile ezosala. Ile azoyidelete. Ile ayizomasterisha. Ziwu-3 le ngoma. Ziwu-3 zonke zakhe. Yena ufuna ukudelete